Nanza kwethu ngibingelele nginamukele kuma-Sweet Media Production olibingelelayo umxolisi ufana kaDlomo ozalwa phansi le enkandla emahlathi amnyama. Mangabe ke uyaqala ukufika le channel cela ungenze iqiniso ukuthi ukhophe subscribe, waqeda ukwala video, ukhophe like bese ke uyakhomenta kulolu daba engize ngalo. Nanza kwethu sicela nje uqala ngokuxolisa ke khuduleni inyawo kulethini indaba kuleli viki ke esikulona besinenkinga ke lapho esibhekene nayo namanje futhi ke sisabhekene nayo kodwa ke sizozama ukuqhubeka nokuletha indaba. Sinenkinga ke lapha ukuthi ke asikwazi ukulungisa i-channel yethu ukuthi ke iyenze lokhu ke kubizwa nge-monetization, ukuthi ke umuntu mayivule i-video noma kudlale ke ama-adverts ekwazi ke ukuthi ke upostile athole ke okwamasenti okuyiphilisa. Sizazama ke ukulungisa leyo nkinga ke kodwa ke sibone ngathi into eyozilunge ngonyaka ozayo. Okwamanje sizokwenza sokulethela indaba ngoba zinjalo. Namhlanje ke sithi nje ake sishayeleni ihlombe uMthandeni Igcokama Elisha umvukamanqele ngengoma yakhe iParis ehamba nolwah Ndlunkulu ke ngokushaya iPlatinum kanye ke neGold Disk ngesikhathi esisodwa esincane kangaka kungakapheli ngisho inyanga eziyisithupha sebeshaye ke iPlatinum kanye ke neGold Disk. uMthandeni ke wenze ipost ke eveza lapha ukuthi sekuseduze ukuthi iGold Disk ke le abanayo ishintsheke nayo ibe Platinum bese ke ebake nama Platinum amabili ngokwabelungu okanye nje ngithi ngokwerisa okuyikhampani ke edila ngama disk. Bathi ke iPlatinum iyona ke enkulu kakhulu ke ukwadlula onke, ukusho ukuthi ke uMthandeni usemathubeni ke amakhulu ukuthi ke abeke nama Platinum amabili ungakapheli unyaka ka-2020. Abantu ke abaningi bamshayele ihlombe uMthandeni ngokamanqele, amabhinqa nje kakhulukazi amncomile aphinde ambongela. Uzokhumbula ukuthi ensukwini nje siphuma kuzona besibongela ke ugajeni igagula sobhongolo. Kusho ke lento ke isiyenzeke kabili maskande enyakeni owodwa. Kusho nje into nje sesizojwayela ke lena ngoba izinto ezinhle zifika kanjena igcine ke seyijwayele. Uzokhumbula ama-million ukuthi ke ushaya ama-million ko YouTube na ko Spotify bekuyinto nje besibonela le kude, kodwa manje ke sesiyaqala sesibona eduze ke lapha nakumaskandi. Nanka ke nama Platinum sesingena kona ke manje sengathi nayo sekuzoba into ejwayelekile ke lapha kumaskandi. Nawe ke obungakajwayeli noma obungathandi ke kulalela umculo wakho noma iqhawe lakho nomculo othandayo obungajwayele ukulalela ko YouTube na ku Spotify, uyanxuswa ukuthi uqhubeke okanye ke ushintshe phela manje ungene ko Spotify ulalele khona ke umculo. Abaseka uMthandeni ke baloku beshilo ke bathi ke mvukamanqele kushuthi impela lo nyaka owakho, le ngoma ngempela isebantwini ke futhi abantu isikwenzela umlingo. Okokuqala nje ibheke ku 10 million views njengamanje kungakapheli ngisho 6 months. Okwesibili ke isikushayele iPlatinum neGold Disk kungakapheli ngisho 6 months. Kanti ke futhi uzokhumbula le ngoma yakhe idlala emncwabeni ngisho nasemasontweni imbala, njengoba ngizokubonisa ke nje kule video ke ezolandelela. Umfundisi ayibiza ke lapha nesontweni ethi kuya ngokuthi ngubani. Kodwa ke sesiphetha nje thina njengema-Sweet Media Production siphakamisa ukubongisa kanye futhi nokukhalalisela uMthandeni ngokamanqele. Sithi halala Igcokama Elisha, qhubeka nokwenzela umaskando kuhle nawo uzokwenzela ukudla. Ngane kwethu asidibane kwivideo zayo.